ulokuphele uwana madoda. Yeah. Ngathanda ubunzima ngisiye esikoleni abantu abama balubona ngodubo ngoba mina ngayekele ubona abantu. Ngathanda ubunzima ngisiye esikoleni abantu abama balubona ngodubo ngoba mina ngayekele ubona abantu. Ngathanda ubunzima ngisiye esikoleni abantu abama balubona ngodubo ngoba mina ngayekele ubona abantu. Ngathi ngisekhona ngabona incwadi ibhalwe ngabantwana ngingasebenzi betikini baba nazi indaba. Ngathi ngisekhona ngabona incwadi ibhalwe ngabantwana ngingasebenzi betikini baba nazi indaba. Ibhalwe ngabantwana ngingasebenzi betikini baba nadodaba. Baba khululeka noma ungasebenzi ukufunda siyafunda ngoba sithola konke ewu-1. Kodwa baba khululeka noma ungasebenzi ukufunda siyafunda ngoba sithola konke ewu-1. Kodwa baba khululeka noma ungasebenzi ukufunda siyafunda ngoba sithola konke ewu-1. Kodwa ayipili mnandi yona, ayipili mnandi yona, kodwa ayipili mnandi yona, kodwa yipili mnandi yona. Yeah, kumnandi uma libambana uhlala kuyinjabulo kuphela madoda. Yebosa. Wosenazo sigebenga wena yobhashi. Yes. Unjani uma kunje madoda? Yes. Yeah. Wata sibonga ini linabafowethu elisemazweni. Sibonga ini linabafowethu elisemazweni. Sibonga ini linabafowethu elisemazweni. Sibonga ini linabafowethu elisemazweni. Yeah. Umnandi uma kunje uwana madoda. Yebosa. Bayakholise uwana madoda. Kumnandi uma kunje. Ikho kufunakalayo madoda ukubambana madoda libambisane mali ngabafowenu madoda. Siyababongela thina madoda. Yeah. Shikicha, shikicha, shikicha. Bayishaya.
shaya shaya. Sebenza sikebengu. Impili mnandi yona, impili mnandi yona, impili mnandi yona, impili mnandi yona. Yeah. Bashaya ibraye wana kumnandi madoda bejabulela ingoma lawe beza bethi ngositambo sami madoda. Yes. Yes. Sebenza sikebengu. Yes. Yeah. Noma kunje madoda swana chikicha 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 chibilika. Yes.